hello, my baby. Mos leyo ngoma elwazi ukuthi isikhathi Hollywood Bats. The stakes have never been so high. And the action is heated up. Hollywood Bats have teamed up with the Playtech for the Lucky Raj tournament. And we are talking about mind-blowing prize pool of 95 million cash contanta. This tournament is split across 4 phases. Stand a chance to win a share of that life-changing payout. Here is how you can get into the race. Place your bet on the selected Playtech games. To start, click the link pinned on the comment section below to register your account. Promo code USKIMGP, SKWM when you sign up. Then, Ugutu Konu participate be 18 years plus. Make sure that you're 18 years and older. The terms and conditions, they do apply. Bet responsibly. Competition, it ends nge-17 January 2027. Sesenesikhathi bakwethu. Usasenamathuba maningi. It ends on the 17th of January 2027. Now we are back to the episode. Enjoy. Dumelang absheri morweni sanibonani. The name is Themba. Ubabe uNzimande. Abangaziyo sebayazi manje ukuthi okay, lolukhele okay Nzimande. Kintate Nzimande ubuze ubaba kaThemba. Mama bahlala kanjalo. Ashe baba ubizwa nge-firstborn ubaba kaThemba uNzimande. I hope you've enjoyed the last episode. The series yase KZN yase Mdubane. I am enjoying it myself. You know, I don't know whether it's the texture and the tone of the language. Mara khona into khona ngaphakathi. Njengoba nizwa ngalo uyagaya umshini. Ubongani ugaya ngapha ngale muva bagaya ama cocktail. Balokhu bayaletha la. Sise Bar Sky Lounge in Durban. Not far from the infamous Moses Mabhida Stadium. Udomkhulu, right? Ngishaphi. Yeah, uCox. Yabona emaphathisini. Nesho ukuthi bona okulokho abathi asilahleni 5 rand izobuya inqondo kaMkhulu. Bonke cazange ungene ushaye. Hayi next. Bokucwaye. Hayi next. Serious? Mara uboshwe ngazibi leza kudala uboshwe manje. Oh ngiboshwe ngingeza kudala ngo 1995 ngagwetshwa 1996. Yeah, yabo. Yeah. Uhlalile. Yeah man, kuhlalekile khona, kuhlalekile. Yeah, kahle mina ngikhulele endaweni eyamakhaya for about 12 years. Then sesiyamuva ekhaya, sesimuvela esinqonqaweni kwaMashu yabo. So nguhulumeni omdala esisusa nasendaweni zezobaba bamkhulu yabo. Yeah. Then uma kushuthi safika lana ilokishi kukanjena yabona. So mina ke nje bekade ngumuntu kade eyithandela even nanesigele mfethu yabo. Isikole nje mfethu kumina besi best priority yabo. So safikela ka Turum lapha ka L lapha kwaMashu and on the time yabona uMashu. Hey wawurafu ndodo wawurafu. Ngingawufanisa neSoweto ngalesa sikhathi yabo. So ungayifanisa neSoweto ngalesa sikhathi yabo. Khona kodwa ke as time goes on uMashu waphucuka until usuba ngcono yabo. Okay, ngifundile ke khona kwaMashu ngaze ngaqeda umatric and ngaleso sikhathi thina kwakuse form 1 or form 2 or form 3 or form 4 abo. Bakubiza ngobani lesikhathi lesi? Igama odume ngalo? Oh no. Kahle babethi ngudamani yabo. So ngalesikhathi ke thina nje into esasijabulela nabangani bami. Sasijimela and ngalesa sikhathi wakwazi ukuthi ujimela ikarati, ujimele nanebhola yabo. So ngoba ikarati ya self defense ngendlela ilokishi elalilona yabo. Yabo. So ngingayifanisa
nalento lena ekishiwe abantu esikhathini esiningi abakhulele endaweni zasemakhaya zokuthi mina ngalusa yabo so yes yabo so ngalusa so nathi ke lana elokishini so bekade kulikhulu ukuthi usuke kwenye section uya kwenye section khona ngoba bekufanele ukuthi ulwe yikhona ngoba benginalento lena yokuthi nihlala kuphi if mhlawumbe ngisuka ka L mhlawumbe ngiyaka E yabona ngizodlula ka H ngidlule ka F ngidlule ka E so zonke lezo ndawo zona lezo bazonibuza abathi ekseni nihlala kuphi yabo so bese uyashoda nihlala kuphi uthi mhlawumbe niyothenga amagwinya lapho kuleso sitolo leso yabo ya sokufanele ukuthi lapho ke mhlawumbe bazama ukunitsarela nemali nani kufanele nayo yabo ya sho yabo so fast forward yabo so so ngiqede u matric then umuntu ke ngenxa yokuthi yabona nawe uyasibona isimo sasedladleni ukuthi asikho grand yabo so ngekwazi ukuthi njengoba sengiqede u matric then ngikwazi ukuthi mhlawumbe ngiye noma ise training college nanoma ise university ngoba nawe isimo sasekhaya sibona kwanathi mfethu sizibambela amatoho nasengadini ngemgqibelo ngathi safunda uma ukuthi ilokhuzana zivaliwe ikole thina sasazi ukuthi ikole ivaliwe ngakusasa niyaphuma niyako komahotela koma-laundromat nihambe nifuna umsebenzi niwuthola uthi nisipane until kuze kuzovula ikole so ngaleyo ndlela abazali wawukade ubehlisa umthwalo ukuthi mhlawumbe babakuthengele izinto mhlawumbe zesikole nezinto zokugqoka yabo so sesikwazi ukuthi silokhozi sithengele yabo yabona so mina ke ngingasho ukuthi mina ngaba nenhlanhla ukuthi amajida enganginawo from eSgele yabo so sasihlangana mhlawumbe ntambama yabo sixoxa ukuthi usukhulile uma sesikhulile mhlawumbe isikole mhlawumbe sesiqedile esikoleni yabo uyafisa ukuba yini yabo ngisho noma usebenze khona lapha engadini uthi noma usebenze emzini omlungu usho ukuthi yabona ngiyafisa ukuthi ngibe nawo lo muzi so leyo nto leyo yayimotivator yabona ukuthi noma usuqala ukusebenza at least usave lelo senti nalelo senti yabo so mina ke ngathi makushuthi ngiyaqeda khona lapho so kushuthi nje nami ngangisayifunela umsebenzi then ngangena ehotel yabo so ilapho ke ngaqala khona ilokhuzana ukuthi ngisave yabo so kahle mina nje nangiqhamuka efamilini eyinkulu sasingabafana abawu5 namantombazane ayi3 yabo ukuthi sasu8 mina oka7 yabo so osisibami umdala bashada nobhuti kanjalo yabo yes yabo nje ngaqhubeka ngisebenza ehotel ngasebenza unyaka nenyanga ezu3 and ngaleso sikhathi ngathi mina ngoba na vele ngisebenza la ehotel angilokhuze angiqhubeke nako ukufunda so nga enrolla Elios Engineering College eGoli so bekhona umunye umngane wami esasilokhuzana esasifunda naye esasuka naye la yabo seJozi sekhona olala class so sasikahle ukuthi mhlawumbe nisisuke la mhlawumbe Friday ngesitimela sika3
eJozi ePark Stage songena ngabo 7 ekseni sambeni secollege sifike sibhale siqede lapho mina ngoba ke vele nginama relatives vele eJozi yabo bese ngathi mina mfethu ake sithi koshaya umoya lapha ngoba phela lesitimela sosigibela sika 3 and sesiqedile manje ngabo 11 yabo silibele ukuhlala la ePark Stage yabo manje umngane wami ngibona nayi ngazuthi manje uyasabasaba kuyese ngithi nayi mana sambe uma kushuthi mfethu ukhulele eKasa amakasa ayafana mfethu amakasa ayafana nokungihamba lapha ko Orlando mfethu ngiyabonakala ukuthi mfethu awuyena mfethu aseOrlando ngilasamba ngempela sihlabi itaxi sasambeni uthi ntambama babasilethe sesogibela bona sivale okay sure hayi sebenze hotela unyaka nenyanga ezu3 then ngithola umunye umsebenzi yokuba uplant operate onomsebenzi ke engawuza ukuthi hayi no ugrade yabo mfethu ngiplant operator mfethu hayi ngisebenze nama ngibodwa sekuyasebenza yabo so la khona ngasebenza khona 3 years mina ke njengoba ngisho ukuthi bengithanda ukujima nokudlala ibhola khona i-team vele sasidlalela yangasekhaya uma ngithi makusho ukuthi ngiyafika ntambama ngifike ngigqoke tracksuit ngingene emgwaqeni ushaya istrati mangithi ngabuya athi uma bekhona abangani bakho sibanibani bezokubheka ngithi mina bese babashiye le ncwadi le mangithi ngiyayifunda bese lo mjida lona uHR kwenye ilokhuzana inkampani yayinkulu nje bese ethi usacela ngifike kusasa kanje vele uyangazi ukuthi nguplant operator then ufuna ukuthi bese sengiyafika lapha ngempela ngifike ngimlinde afike angithathe singinela ngaphakathi yabo bese no hayi kukhona isikhala engifunela sona hamba angikhombisa le plant plant engcolile mani yabona nje ungena njena ngoba malukusana nakhona akupheli ngisho 10 minutes usungcolile yabo bese sithi mina no it's fine kodwa as long as izongena imali as long as manje ugaxela kanjani no okay sure yabona just uthi ngithi fast forward so uyabona ukugaxela kwami okushuthi ke njengoba ngisho ukuthi ukufunda vele ngiyakuthanda ukushuthi ngifunde ngilapha kula nkampani ngilo ngithola ama promotion ngiya kwenye department inemali ethe kanjalo so until ngaze ngafika kwenye department yayiphezulu and lo department vele department yayisinama breakdowns yabo isikhathi esiningi yabo so eventually ama directors ase decide ukuyivala and uyivala nje mina vele sengisebenzile vele kuyona le department yabo so manje kwasho ukuthi sekufiling silokhuzeke si retrenchwe ke ngalonkathi yabo so si retrenchwa okay fine thathe la masintshanyana ngibona ukuthi yabona le ndaba lokuthi ngiphinde ngifuna umsebenzi hayi man hayi ngifisane ngithenge ikhumbi yabo ngaleyo nkathi kwakusekhona uma i20 uma yes yabo thenga ikhumbi ngene emgwaqeni and ngaleyo nkathi ngikhokhela umuzi ibond yabo okay right hayi qhubeke no ukhokhela ibond vele sesengikhona la emateksini yabona ke la khona ofika khona vele ufika wakhe nabangani yabo yothola manje sekunabangani bakhona la emateksini okay sharp yabo hayi nangampela ke kube kahle nje mhlawumbe 2 years yabo bese qala yona lento lena i-violence lasemateksini
ngithi mina yabona nayike lento engingayifuni yabo nayi lento engingayifuni kusho ukuthi ngempela hayi ngempela kubi angisani ngidecide ukuthi no i-tax lami angilikhiphi and ngaleso sikhathi ngangade sengifuna nokuthenga i-tax lesibili elizokwazi ukuthi libalance izinto ngoba leli ilona eseli source of income yabo lana edladleni yabo so nginani ingane ezothunga ngalesikhathi yabo ay alright ay Lukhuza ngilihoxisa leli lukhuzana leli tekisi and uma ngilihoxisa lo muzi lo ngilibele ukukhokhela until nemali ize ingiphelele yabo ngikhwela imali nomuzi thola manje seqala manje awusakhokhele khona kahle khosakhokhele khona kahle until uze uzofakwa ku-auction ngithi mina madoda madoda engizokwenza njani and futhi manje ngithi mina lezi ngane zami angithandi ukuthi ingane zami zihambe zohlala elukhuzeni emjondolo phela manje if umuzi usudayisi fine manje ayida ngibuyela ekhaya ka-emu and ka-emu on 4 room mina la 5 room lo wami subsidy yabo so le mpahla ngizozenza njani yabo and futhi yabona nginamahloni nami ukuthi ngizobuyela kanjani yabo so impilo ke ikanjalo impilo ihambe ngathi ujethi ismooth ijike bro yabo ay okay so yabo hayi yabona ukuthi ngaleso sikhathi ngimtshela umunye ubra wami mfethu umuzwa wami mfethu namhlanje mfethu ngena okushini athi naye ngithi mina athi ayinomfethu ikuphi ngimtshela bese asethi hayi singene emotweni sihambeni masifika lapha na okushini okushini siphelile yabo okay hayi bese ngibuyele bebank ngifike ngithola ukuthi hayi lo muzi awuthengwanga yabo okay sure hayi ngakusasa ngivuke ngihambe ngisokuxoxa naye ihlale phansi nabo basebhank isixoxe yabo sibe ngizama ukuthi baconvince bese bethi kulungile ngizobuyela endlini kodwa sengizorentela until isimo sami sibuyele back yabo okay sure yabo ana ngempela hayi bese kuba right yabo engihlale ngicanga ukuthi mina ngeke man so kumele ngizama ukuthi ngenze something yabo so ingale nkathi ke umuntu esegaxeka khona Sathane uyakuhlebela manje yabo yabona so aqhama umngane bese umngane mfethu yabo ngiyazi mfethu ukuthi mfethu azwani mfethu lelo khuzana nento eyamacala yabo kodwa manje mfethu nansi into mfethu nazi inombolo mfethu yabo na mfethu inombolo inombolo zikanje kanje yabo engihlale phansi nami bese ngithi mina ayi yabona lana ayikho enye indlela anguthathe lo chance yabo yabo nje mfethu yabona ayikho into ngempela ebhlungu nje njengokuthi uhambe uyongena emlilweni ubuka uyabona so ubususuthi ay no akwenzeke okwenzakala if lana ngiwina ngizobe ngiwinele mina nefamily yami if ngiluza ngizobe ngiluzile yabo okay ana phela sihlangane nalamajida lawa ihlanganiswe into yakhona hayi kulunge so yona le mali lona yayikude kahle yabo kodwa ngicela ungasho ukuthi kwakuyikude yabo so yayikude alright ngaphandle kweprovince no yayikhona khona la okay ayina ngempela isivuke ekseni kushuthi nami kukhona enye imoto engangishayela yabo nje ngiphume ekhaya umuzi wami ngiwubuke ngibe sengithi mina angazi noma ngizobuya yini
lana nje noma lo muzi sengibuka kokugcina ngoba phela uma uya entweni enjengaleyo either uyawina noma uyaluza or uyafa nanoma uyafa nanoma uzoba paralyzed yabo khona kodwa abusisa ukuthi no okay okwenzekalayo yabo ngempela ngishaya imoto ngihambe sifike sihlangane nalawo majida lapho yonke into vele sikhona enye imoto esibili khona sasuka la ku 3 ekseni sihambe yonke into sihlangene sihambene hayi afika khona lapha vele yona lento yayivele inside job kahle yabo okusho ukuthi labo vele ababa bekhiphe lezi nombolo nabo babesilindile laba besilinde khona so bafika ngathi sifika besithi awu madoda nifikile sithi na bese bithi hayi no hayi kungcono ngoba vele senifikile hayi kusho ukuthi lento vele iyalunga ukuthi sharp yabo hayi okay ukushuthi nathi ke sambe ke sofuna indawo la sokwazi ukuthi lento uma kushuthi sayishaya lokhuza khona yabo nene hey silandele le route le abasitshela ukuthi bazohamba ngayo thothi ihlahla zakhona lapha mfishana akukho la mhlawumbe eningakutsa khona yabona lithi thina okay yazi ukuthini into ekufanele siyenze ukuba kanje imoto lena le bishayelwa yimini vele so uma sibona nayo i-convoy iyeza then imoto hayi ukuthi siyayinqumisa ukuthi kubonakala ukuthi kampela sinqumisile yabo ungazi ukuthi ifeel yabo sivule ibonnet yabo okushuthi sibangaki siba u5 yabo okushuthi lapha kwe-engine sibeke i-rifle lona vele yena ozophakama vele lo yabo so ngishuthi zize imoto awu yabona thina vele sikutsile ngala nangala komgwaqo iku-gravel la yabo so kulula ukuthi imoto uyizumisa ibreak yabo yabo so hayi alright hayi nangempela sithi masiza nazi imoto seseduzana sikuthe yilo muntu uphethe vele ilokhu isibhamsakhe kahle not ukuthi sizodubula sizobulala yabo just ukuthi sizosabisa yabo then thina sithathe lokho esifuna ukuthatha sihambe yabo so kanti thina asazi ukuthi lento inanokulwa kwangaphakathi kubona yabo so lo mjida lona osemotweni esefront and nabo bamsaba umjida owayeqeqeshile yabo so manje kwanabo le mali bayayifuna ngoba ezinye imoto zakubo seyishayiwe vele yabo so manje la bayabona ukuthi vele unalento lena le nombolo vele zikhishwa yibona laba abanye so manje lona uyasho lo uyabatshela ukuthi udayi yabona lena usazozalwa umuntu ozoyishaya yabo so manje labo finger laba bona bacizelela la kuthini ukuthi nazi ukuthini lo muntu lona fanele lo muntu lona alokhuzi yabo manje nimnqume man hayibo yabo okay thina bona thina lento asitholanga sisayoyenza le nto ukuthi kanti kunokulwa kwangaphakathi yes yabo thina lento sesithola vele icala selenzekile selibofu sesiboshiwe ukuthi kanti thina sisasazelwa
ngale mali lena Yeah. yabo kanti vele kufuneka ukuthi kususwe lo muntu lo osendleleni yabo yabo. Okay, hayi khona ngoba to be honest mina angibonanga lo mjida eshayeka yabo. Yabona thina kale ngathi siambusha siambusha umama ngithi ngoba mina eyami duty enye ukuthi ngoba sikhwama sasela ukuthi ngifake lokhuzana imali yabo ngathi siambusha engigijima kwanami ngiyakhona lapha kulele moto esesemile sivula icapha bakhipha laba sibakhipha sibafanga ngaphansi kwelokhuzana kwemoto yabo. Awuma ngithi nawo lo mjida lo uselele phansi useshayile yabo. Ya sondela usaphila hayi ngimdlula yabo. Hayi khipha lokhuzana ikhwama lezi zemali yabo. Kanti enye plastic iqhume inanoda yabo. Okusho ukuthi angazi noma la security ayazi yini ukuthi uma isusiwe ngendlela engekho right iyaqhuma yabo. So leyo nto leyo thina sesithola vele sekuthethwa icala ukuthi emotweni kunane light ebomvu yabo. Ni la khona la bobhini laba bemali belokhuza khona yabo. Okusho ukuthi uma beswe ngendlela engekho right yalokhuza yabo. Ngibone isishunqa lapha nabo. Mhlawumbe ngifike lesibindi sokuthi mina ngoba angazi noma uma ngithi ngiyovula lo plastic uzoqhumela mina bese kodwa angibe nesibindi mhlambe ngovula lo plastic hambe fike ngivule ngithi ushunqa ithi ngikhiphe nalento ngilahle lapha ishunqele khona lapha yabo. Enye imali vele isithe ukukhuzeka ukudayeka yabo. Hayi sithathe enyakeke sifake lana kanjalo yabo. Hayi lo mjida lona usoshakile bone isibhamu sakhe siphansi lana i16 shooter yabo. Hayi sithathe i16 shooter isiba ngakuthini vele nalabo abanye sesibahlukanisile nebhamu yabo. Hayi okay yona lo msebenzi awuthathanga ngisho mhlambe yabala mhlambe ko 5 minutes yabo. And akho moto esizodlula ezishonali akhona moto izodlula ezishonali yabo. Sesivale nje umgwaqo yabo. Hayi siqede lapho thathi lokhuzana sisihambe ngoba sasivele sikhulumile sathi bafowethu uma sesize sabuya ngeke sisaboshwa bafowethu. Ngeke sisaboshwa bafowethu sesoboshwa negligence yethu yabo ekusebenziseni lento lena ebesithi sayifuna imali. So yabona so isibindi ke yabona siba khona even nakathi seniqala lento kuyilekudade uvalo vele lahle lapha yabo. Awuna impela sibuyeke sangena la eThekwini kwa u12 emini singene ithi madoda ngeke. Hayi umntakathu ukothiwa noma ibhodlela gologo umuntu athi ukwehlisa lokhuzana yabo. All right, hayi okay sure yabo. Hayi nampela sisebenzile hayi kamina kawena okay sure yabo. Hayi yabo. Hawu okay hayi sihlukane yabo. Okusho ukuthi thina vele siyazana thina ilo yedwa kuphela kahle esingamazi kahle yabo kodwa owaziwa ilona omunye wethu. And nakhona kwangena phela iplan ukuthi bese siyapika yabo ukuthi thina sasoboleka isibhamu ukuthi siyosabisa esikhulu irifle yabo. Yena wathi usacela ungena ischeme yabo.
yabo kulana ukuthi asiboleke isibhamu bese sisasikhokhela futhi ucela ungena okay sithi okay sure akangena yabo kanti vele singenisa umuntu keke vele okuyena ozovesana bese ayimosha yonke lento ngoba after 2 sintweni lesibili kwanami ngisacanga ukuthi okay yabona ngoba vele lo muzi wami ngiyawukweleta okay ngizothatha ingxenye le mali ngiyopay off yabo okay yabo okay le enye ngizosala nayo mhlawumbe ngizothenga elinye ibhasi amakhumba leyo nkathi ama second hand wawusawathola ngabo 30,000 yabo yabo okay yabo yabona khona ngale nkathi ngisacabanga sithi minabona ke ngomsombuluko ayi lo muzi ngihamba ngiyokhokhela kanti lona lo muntu lona uhambe wayothenga imoto kwelinye lamagaraji engengikwazi ukukulisha so wothenga imoto kwase kuthiwa le moto akayilande Friday vele usenze ngalena nalabangani bakhe phela thina sibona abangani bakhe yabo so akudecide thina ngeke simnqabele imali yakhe le yabo okay futhi ke nje asaxhumani kaye naye yabo so enkathi bese bethi ke akayilande Friday ngoba ngathiwa deposit ka 1000 athi maybe ayilande Friday afice sekhona i-TikTok unit nemeta robbery unit ala eThekwini and imeta robbery eThekwini ke siyayazi ukuthi kwakubani and siyazi ukuthi iqiniso lepho abe uthini lo siyabazi na yabo okay hayi nangampela ke hayi thina khona ngalana asazi ukuthi kanti lento sijumpile yabo hayi sihlale kwakulihlani futhi hayi okusho ukuthi ulokhuzana umngane wami ukuthi intambama bese ingane wami mfethu ake sishaye into encane yabo ngithi nayi okay asame sothenga iAmstel umunye umngane wami wanetavern afike sithenge ihalfpack iAmstel hayi sibu ingavumi mfethu ukuphuzeka le Amstel ingavumi sinemali ingavumi ngitshela ukuthi ngaphuza idampele lot nalo futhi ngangaliqede ngalikhipha ngewind kwanaye uthi akanaye akuvumi ayisihlukane mfethu sobonana kusasa angibeke ekhaya ngoba umuntu yamayisekhaya ngibeke ekhaya kwanami kwanaye bese yahamba yabo ndoda kwathi ngabo 1 ekseni enge koko hawu ubalo lo kuyena owayilida le operation ungibiza nangegama sibanibani phuma sibanibani uma ngithi habe amaphoyisa ngaka engilokhuza ngithi bese ngitshela ifro bese mina okay yabona manje sengiboshiwe angilungiseni ngithi mina hayi ngiyeza ngikhombisa ukuthi ngicabanga ukuthi ubosholweni hayi no ayikho vele into yabo ayi la ngempela hayi msane ngigqoka intro suit ngifuna amaring shoes ngivule ayi ngavula khombe ngebhamu bakuhlehlisa bese bethi unaba ngithi la ngine family yami yabo bangena emakamereni hayi vele ngine-family yami ingane zilele no yabo ayi bangifune le mali le ngithi imali yani kwathi wena imali lena eEurope no sibanibani besho igama la lo yabo sebesho namagama abangani bami yabo yabo ngithi mina angiyazi lo nto le uyayazi ke le genge leyana uyithola usuvuka phansi ubuza ukuthi ulawulale kanjani la phansi yabo hayi bakuthathe bangimiselana bakushuthi bese sebebuza kuloko ukuthi uyana lo yabo kushuthi usemotweni ekushuthi ke avumeke bese kuthiwa wena usenza ilima wena ngitshela ukuthi osofa laba babebhekiswe phansi ayikho into engenziwanga ama-rice echithiwe nempuphu yabona kushuthi bacabanga mhlawumbe imali mhlawumbe ingaphi ngithi ayikho leyo mali
angiyazi mina leyo mali hawu nisazokhuluma wena. So uyibeke phi imali leso sikhathi? Uyifihlile? Yona phela phela yona imali phela sasifihlile ukuze ikwazi ukuthi mfethu yabo uthi noma ubuwasho khona at least izokwazi ukuthi isupport la isupporta khona. So ukuze bakuthole uyogibela ibox ugibela kanjani until ugwetshwa kanjani? Okay, all right, sisho ukuthi siboshweke ngaleyo nkadi yabo. So ngoba vele icala kwangidolone la eThekwini. Vele sonke vele sebesibophile. Okay, hayi sambeni basise lokhuzini eMaritzburg. Yabo ngoba phela iMeeting Road Bar eseThekwini yaseMaritzburg lecala iphethe iMeeting Road Bar yaseMaritzburg. Yabo okay, hayi basibophe kona kanjalo ke yazi ke ukuthi banenzani ke benifaka amashubhu yonke leyo nto le yabo benikhiphisa le mali. So bagcina ngempela sithi na siyaza yabo. So silukhuze ke sithinte nabameli ke yabo. So iqaleke lo process ke yaseyinkantolo yaseyinkantolo khona kanjalo yabo. So ngenxa yokuthi lo mfowethu lowana wagcina eshonile. Yabo wagcina eshonile ngoba kuthiwa washona kwangabo 2 emini lento yenzeka kwakusekuseni ngabo 10 yabo. All right yabo okay ukushuthi manje ke sesachajwa ke manje sichargewa imeda na robbery with aggravation circumstance yabo. Okay, hayi. So sihlaleke kona lana ke lapha na ke eToksini yazi lento yakho seToksini ndaba zenombolo yonke lonto le. Kodwa thina njena babe ngasingena kusingena nje bayabona nje ukuthi and singaba seThekwini futhi bayabona ukuthi hayi. So niseleni ngakho ecaleni manje? So angithi sise5 nje sisaphelele vele. Bani lo ngibela ibox no 5? Yeah, sure. Mabaqala kun sentence accused number 1 2 3 4 5 bani ka iminyaka kanjani? Okay. Okusho ukuthi accused na number 1 bamgweba ulife no 23 years weBham. Accused number 2 bese bethi 35 years, 5 years urana concurrently no 30 years. Okay. Mina bese uthi accused number 3 lo mjida owaphenduka ufakazi wenkantolo. Yena lona ayivele eshaya iflop kunekuqaleni. Isephenduka ufakazi wenkantolo. Yabo. So wazama nokuthi accommit suicide futhi lokhuzeni emaselini. Yabo. So manje ngathi ezama ucommittee suicide and ucommittee ngesibhamu futhi. Yabo. Wasinda yabo. So manje amaphoyisa onotshela ukuthi ushawe yithina. Yabona? Yabo. Kanti manje thina azange siye evisiteni bathi noma becheck ukuthi evisiteni sisaya yini isibhamu singena kanjani emaselini? Ayi okushuthi ngicabanga mhlawumbe uyena owaziyo yabo khona ngoba thina azange siye evisiteni uyena owaya evisiteni usuku lodwa kwazi kwaba yi 3 yabo evisiteni efikelwa umuntu oyedwa yabo. So kwanathi sibelievele ukuthi ukushuthi mhlawumbe wayihlanganisa leyo nto le ngoba ngakusasa kwayizovuka ayokwenza i-pointing out la khona okwenzeka khona liyalo khuzana yabo. And lo mjida wayivocal la yabo akakhulume nje besethi mina ngeke ngize ngiye mina high court. Angithi ngaleyo nkathi sasathola incwadi zokuya high court yabo. Sethi thina mjida usho kanjani? Bese mina abafethu mina ngeke ngize ngiye mina high court ongcela amaphoyisa angangidubula. Yabo. Okay, thina sitholeke incwadi zokuya high court. Yena angayitholi kanti vele use u204. Yabo? Kanti vele use u204. Yabo. So ukushuthi ngenkathi ke sesoqula ke ilokhuzana icala. So
okay, after le incident, le uzama ukhomitha suicide, yes. Sahlaliswa khona laphana lesithathu lesine ulesihlanu ngomgqibelo ekseni bafika ngamaphoyisa zonke lensuku bangena basesha strip search kodwa phela abaseshi thina kuphela ukuze phela singaboni ukuthi yabo basesha yonke indlu yabo strip search then kwase kuthi-ke ngomgqibelo sasuswa lapho kwathiwa ayi ngeke ilejele corrupt basisa kwelinye ijele elisemaplazini la khona baba sebesi-arrangele khona la khona safika khona sahlala khona kuma single cells kodwa sasibonana vele uma kusho ukuthi i-exercise yabo yabo so until sazeke salokhuza ngiyoqala kwe-trial kwaku-September 18 to September 28 yabo so si-appearisha e-high court yabo yes yabo so sinama witness amangaki awu-35 and hayi ukuthi lawo 35 abantu ababesibonile committing crime iphoyisa lenza isidumbu nama-ballistic nabanye yabo so babalela kukona lo 35 yes yeah i-case ihamba khona kanjalo yabo be strong yes yabo okay-ke kwafika isikhathi la khona-ke siqula khona impela saliqula yena vele usengaphesheya vele yabo usesengaphesheya useagainst thina vele yabo alright sakwemukela kunaloko la ngaphela icala laphinde lahlehlela April 10 to April 25 ngonyaka ka-96 saphinda futhi-ke salihamba-ke lecala until-ke laze lasilahla ngoMay 3 ngoMay 3 sasilahla eMaritzburg kwathiwa ngoba vele leli jaji leli vele lizosebenzela la eThekwini kunecala elilikhuza la eThekwini thina siye eWestville and iWestville ijele elisafety akwazi nanokuthi ungeqa whatever ngoba basebesicabangela nokuthi thina amaphoyisa sesiwagoqile vele ngakoMaritzburg yabo so sesinjengama high risk yabo so basebesiletha-ke lana-ke lekhuzeni-ke elekhuzeni yabo so uhleli how long ejele mina ngihlale u-13 years u-13 and a half years ku-25 years so bese kuthi lo munye esasinaye kuleli sigobo esinjalo yena-ke akakwazanga ukuthi bese siyaqhubeka nokuthi asilokhuze ngoba wagula wayeseyashona yabo may his soul rest in peace sasanda ukugweqa sasalinde ukuthola a-group then kule 6 months wayeseyashona yini depression okusho ukuthi washawa i-depression ngoba lo mfowethu lona owayehlala naye wayeza kumina njalo ngoba yena wayehlala number 5 mina ngihlala number 2 athi kumina mfethu awumthathe usibanibani yabo nizohlala naye ngoba njalo uma kushuthi uphuma ekitchen uyakhala angene ngubeni bese yakhala yabo ngihambe ngimtshela ethi mina mfethu uyazi mfethu mina ngu-family man mfethu ngishiya unkosikazi ngashiya ingane eseyincane isakhulu yabo so mfethu sigwetshe naye sesigwebe esifanayo qina mfethu yabo so mfethu ku-accept ukuthi mfethu silenzile mfethu icala asisukelwanga mfethu yabo mara nena confess ecourt no mabathi pleaded did you plead guilty no umphiko icala icala mfethu lilumphiko mfethu yabo yes icala vele okay no asikhulume about life le yakho yamanje maybe before siphuma lapho ejele mawulapha bona how many years bona iminyaka engakhi mawulapha ejele
Hey, ngicabanga ukuthi bengila ko 34 if I'm not mistaken yabo. So makukhulunywa ngejele njengoba sowukhulile sowumdala ungaka yizini izinto ozikhumbulayo ngejele ukuthi lezi aziphumi azisuke emuntwini njenge criminal record nani iziphi ezinye izinto? Ndoda nabona uma usakhuluma ngendaba ye-criminal record leyo nto yabona yangistress yabo yangistress khona ngoba yabona ukuba ngangazi ukuthi kunalento ekuthiwa i-criminal record ehlalayo kumuntu angicabanga ukuthi mhlawumbe ngangizofika esikhathini sokuthi mhlawumbe ngize ngiyolenza icala so umthetho nganguhlonipha yabo to be honest yabo so i-criminal record mfethu impilo yomuntu yayimisa yabo so nje ezinye zezinto one njengoba unanengane unane family yazi kukancane uphume ifamily yakho iseyilento wena wawushiye iyona nabo so uphuma simo sesishintshile ekhaya bona mhlambe nane respect ingane phela asikhulanga ngaphansi kwakho yabo iminyaka emngaka yabo ngenye indlela yes behave ngenye indlela and mina ke ingane zami zazazi ukuthi mina ngilokhuze ngiqondile so mhlambe kokugcina bhuti omkhulu because abantu abaningi bayabuza yonke imibuzo mhlambe bayibuza ukuthi lesimo mhlambe sokukhuluma like ukungingisa yinto okhula nayo or mhlambe into wayipick up lapha ejele because ngenze umuntu bamshaya ikhanda alimale and then ilokhuzane ungingiza kwami kusemndenini ngoba ubaba wami kwanaye uyangingiza ubhuti wami kwanaye uyangingiza so nami futhi ngathola esikolweni ngoba intwana ziyaphapha lezi unokuthi mawuthi papa zithi papam bongazitheli induku uyazi lokhuzana ungingiza ungingiza ngingathi kunama level mina ngingcono ayi ukhona kodwa umunye umfowethu yabona nje mfethu wabathi noma sengingiza azashaya phansi ngonyaka athi yabona ukuthi uthola ukuthi kwanami sengigcina sengimhleka nami yabo phela manje ufuna ukulikhipha igama kodwa manje aliphumi mara ngathi kuyathelela aliphuphuphuphu yabo benginokuyiza bathi ukhala njenga 325 yabo futhi ke ngingize kuqhama kakhulu ngale kathi nawe usudiniwe yabo so uyabambeka la mhlawumbe uzugcina ude yabo nansi into esheshisayo bese yabo manje udinwa wena abantu babafika bathi mase ubambekile kakhulu phela mawubona abantu kumele ufakaze enkonzweni iyaqala manje ilokhuzana na kumngingiza sometimes uyakwazi ukucontrola ube slow yabo ngathi namagama wathatha ukukhokha umoya kahle yes mina ngithi fana nokuchama yazi mangaphatha uqhawe ukuzamula ngazamula nawe sofuna ukuzamula wani wahamba sachama icela kwendlela zonke sesifuna ukuchama ukuthi ke kunanesizwe especially isizwe lesi esimhlophe sithatha ukuthi uma kushuthi uyangingize omhlapeni namaphoyisa sethatha ukuthi uyalazi icala khona into oyifihlayo uma kushuthi uyangingiza wena kanti ngempela leso isifo sakho leso wadalwa kanjalo manje mawushela usakhula icherry bezingabhoreki zithi hey mananyana wena hayi no ilokuzana bongozi
no ngangiyona ingozi esathi njengoba ngangisho esikhathini esiningi nje thina into esasikhonzile sasikhonze ukuba kuma sports yabo so i-cherry yayiba khona yona khona kodwa kwangiyona into eyayiphambili kakhulu ngangani ngaleso sikhathi yabo lesimo lesi yazi mina umuntu interesting ngoba ngiphila nabantu aba-interesting siphila kuphela olwimini azikho ezinye izinto bozibamba njengeglazi lutho hayi onabona uma kushuthi uzakhuluma ngenye indaba yomngingizi hey ndoda yabona ngangenza u-form 2 hey ndoda uyazi ngithi phela manje kunothisha wami yabo naye uthisha wami uyangingiza azobuza umbuzo yabo hayi ngiphakamise mina bese seyangikhomba ngisukume kanti kuzongingizeka la kumina yabo hey ndoda hey amalati wozala ngithi mina uthisha wenze nje bese wozo angise e-staff room usafuna ukungishaya yabo uthi yamlingisela uthi mina ngiyamlingisela yabo hayi bese mina thisha wena thisha ufaya ngabe ungazi kahle wena class thisha wami vele mina ngiyangingiza bese ngeke mina ngize ngizwe ngawo ayotshela uprincipal ukuthi mina ngiyanqaba ukushaya hawu ngishaya lomfethile kuzani isici sami manje mawubukela bongungunyana nabomshefana hayi yabo waye wesikeke siyayivala emakhaya Grootman yam beautiful episode no time ube kahle bani uNkulunkulu akubusise asiphileni nama families lana we just bearing testimonies ukuthi abantu bakhona ukwazi ukuthi no lento it doesn't pay keep well and stay blessed as we are moving to the next episode. Thank you Brabongs.